Asoze ndixole. Bafikile bengquzulana beduvana okweenkunzi zegusha bayiphalaza imbilini yabo betshintshana ngokungathi baqulunqile okanye bakukhuphiswano. Andifuni noxoka bebendishiya ndomelwe ngumqephenini ndithi ndisacinga isicelo somnye suka kufike somnye oyiyondelanisayo intetho yakhe suka ndizive ndixabisekile ndonwabile kunene. Ndithi ndithi ndicela ithuba lokuyetyisa le ngcinga suke avume lula ndishiye nelithi ungangxameli ukuthabatha isigqibo siqobokozana lebhulukazi elimanzandango koko uzikise unzule ngokucinga. Ndizibuze inyambalala yemibuzo engenampendulo endishiya ndiqaqanjelwa intloko kodwa laa ntobeko nentlonipho zimane ukuthi qatha ukuba kanene kukho mfo osicelo sikumila kunje. Ndithi ndingabaza ndinoloyiko ndibuze kwabanamava kwanjengoko kusitshiwo kwaXhosa ukuba inyathi ibuzwa kwabaphambili. Suka abanamava bathi landela intliziyo yakho bangagqibeli apho bahlabe mgama ngelithi noxa ulandela loo ntliziyo yakho kodwa uhlabe ukhangele ngoba hleze kuthi kanti uyinikela kudlala nentliziyo yakho ozoyophula ishiye krwabakrwaba kukonzakala. Sendizivile zonke ezo ziyalo la magama athethwa ngula mfana asankenteza engqondweni ndithi ndiyazibamba suka luze ngamandla uthando okwamaza ulwandle ndigqibele sendisamkele isicelo salowo umnye kwaba liqela nditshone ndingaveli nangonwele emathandweni ndifake inzipho ndibambelele kanobomi okwekati sonyuka emthini ndizive ndisothandweni olukunqanaba oluphezulu ngokungathi ndingaphaya kwezulu akukho nanye enokuchithe ndikulo uthando amane ukundikhuthaza umfana ngelithi ulithemba lam qobakazana ndibona wena wedwa ndizive ndixabisekile ibe ingqondo nentliziyo sezibona umtshato suka kuthi gqi uhile ezingcongolweni ingcokulambo olufelele gusha ayiphathele inkewunkewula zezitshetshe ayikrazule intliziyo okomlilo ezele zezikhuni ezinamalahle amane ukungxokoxa ayishiye izingceba ndibe ngakhala ndimkhumbuza ukuba ubuthe uyandithanda suke asitsho isihleko athi andali kodwa bendingayoleli inene abafana zizinja kwaye asoze ndixole.